Ngiyathemba uyaphila la ukhona khona njengamanje. uNkulunkulu engathi ngakulonde kubusise la ukhona khona. Konke kuhambe kahle. Konke okuhlanganisa empilweni kube impumelelo. Mina-ke nguPastor WeNingi. Sibheka udaba lamaphupho. Namhlanje yena sibheka la uNozuku Lathoya uthi-ke ukuphupha izinambuzane. Ungomunye wabantu-ke ababuza nje hafu ukuphupha iy'nambuzane. Akachazi ukuthi bezenzani iy'nambuzane ngoba-ke iy'nambuzane zehlukahlukene. Iy'nambuzane suke kune-action mhlawumbe kade yenzeka, kade zisendlini, kade sihlala kuye, yabona. So enye-ke yento ehluphayo-ke abantu abafuni ukubuza fully kodwa impendulo bayifuna iphelele. Iy'nambuzane zisho into ey'ningi ngoba-ke iy'nambuzane zahlukahlukene. Zikhona iy'nambuzane ey'bika okuhle, zikhona futhi iy'nambuzane ey'bika okubi. Kodwa-ke nje asiy'bheke kanje ngohlangothi olubi ukuthi uma uphupha ubona iy'nambuzane, esikhathini esiningi kungaba uphawu olubi ngoba-ke lungachaza ibhadi noma lungachaza ishwa ongahle uhlangabezane nalo wena njengomuntu siqu. Kanti okwesibili futhi uma ungaphupha ubona iy'nambuzane, uphawu olungabuye-ke kwesinye isikhathi luchaze la iy'nhlupheko noma iy'nkinga ezizokukhungatha esikhathini esizayo. Okwesithathu futhi kuyenzeka uma uphupha la ubona iy'nambuzane kube uphawu olungaba isexwayiso-ke noluqwashisa-ke ngabantu abanesidina noma abantu ababi abangase bezame mhlawumbe ukuphazamisa ukuthula empilweni yakho noma baphazamisa inhlalakahle baphinde bamise impumelelo yakho. Siphetha ngako ukuthi-ke uma uphupha ulunywa-ke yizinambuzane, uphawu olubi nalo ngoba luchaza ukuthi kunezinkinga ezikukhungethe njengamanje nokumele uyixazulule noma kumele ubhekane nazo ukuze impilo iqhubeke ibe ngejwayelekile. uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu ekubusise. Nawe-ke ngathi uma ubuze kangcono, ubuze nje iphupho liphelele futhi-ke ungene nawe ubingelele bese-ke ucela-ke lokukuchazela uphupho lelo. Ngiyabonga.